Wena lo faka ingane kumnyama. Lalela. Uyangibuza. Wampa kwadlala esikolweni samasifundo. Nabantu basesikolweni samahlukane. Shadile ungamniki. Yenza umsebenzi wakho ndodana nomsebenzi wakho. Or else uzoyisola lo mfazanyana wakho. Ngase ndikuthina. Yazi ngiyakubona wena ucabanga ukuthi unamandla kunami. Lalela-ke ngikutshela. Angeke uze ungenze lutho. Hayibo. Uyangazi ukhuluma nobani? Uyangazi ukuthi ngubani mina. Ungisabise ngiyofika. Ake wenze isilonda kodwa ungasisuki ugcine. Uganizwe. Akekho futhi omunye ongangitshela le ndaweni. Yimi ophethe la. Suke endleleni yami ngizokubulala. Ungabuthi amandla akho kusasa, usazowadinga. Siyeza leso sikhathi. Hayi ungangikhumbuzi-ke kaXolani. Exolani ave yigwala. Aze uvele waphela nje emehlweni njengezenzo. Hey, hayibo. Indaba manje kwafika mina nahleka sengaba umahlayeni manje. Mengiqhama kuhleka abantu. Hayi Xola, besikhuluma ngale ndaba yakho yayizolo. Bekuthi vele wanyamalala nje kuhle kwezenzi. Uyadlala wena. Yabona uNkosazane Ganizulu mina ngihlezi ngizwa ngendaba ngaye nale gemegeme zakho. Kodwa yabo izolo uthe mengena le nkankane lakhe naye akekho ngitshele vele ngabotha awena nenqotho ke lo bengeke ngime ke into enje abe. Kodwa ngeke ngasho ngathi yabo le ndaba yalo gobela wenu. Ayikho mhlawumbe ufile nje kwazi ba. Hayi bo ngeke yenzeke leyo. No like. Hayi uyaganga ke lapho. Hayi. Kona uGanizulu waze ngani ukuthi silapha. Hey yazi uwabuza lo ngiyibuza ukuthi ngoba lento besiyikhuluma sisobathathu nje. Ikusho ukuthi uyinkinga lo Ganizulu. Ngiyabonga-ke ndodakazi yami ukuthi uzongixwayisa. Yabona lesi sihlalo lesi kuzoba yesakho ngiyakuthembisa. Kwayela sekuzolunga. Kuzoba njalo. Hayi nami ake ngicela indlela yakhe. Ngingazi kusolisa ukuhamba kwami. Uhambe kahle ndodakazi yami. Ngibonga ngayo yonke into ongenzele yona. Ngohlezi ngikugadile futhi ngikuqaphe ngohlulukhosi. Ngiyabonga. Uyazi mnyeni wami, khonto engiphazamisayo kulezi nsuku ngondodana. Ungazi ukuthi ikhona into emphethe kabi. Ey nkosikazi kazi ukuthi yini leyo ngoba impela kulezi nsuku akasabambeki asisalitholi ngisho nethuba lokuthi sikwazi ukuthi sixoxe naye. Eh kungabe uphasi phezulu lentwazane yakashezi. Angiyithandisisi le ntombazane. Hhayi. Ngiyabona ukuthi iyona futhi lezomdunga umqondo. Hayi nkosikazi, uWendy intombazane enhle kabi futhi eyiphethe kahle kabi. Futhi ngokubuka kwami uyena impela ozovusa lo muzi. Musa ukuba nehaba. Hey! Azavuse lowo muzi apende kwandonga zakhona ngoba cha eqinisweni angiboni muzi uvuka la. Nkosikazi, ngabe khona engingakwazi yini? Hawu hayi angivumi. Anguboni nje umuzi uvuma la. Ngeke ngize ngivume. Awu ngeke. Okusho ukuthi le ntombazane uma ngabe lotshola izohlala lekhaya. Mina kuzokwenzakalani ngami? Shuthi mina umshado wami ngabe uyaphela. Awu ngeke. Usebenzele kanzima kangaka. Ngeke. Kumele ngenze something. Okumele ukuthi ukwazi ukuthi ngoba ngizokulungisela umshado wakho ngizovuma indoda yakho. Ngeke uze ubathole abantwana, wena okwakho ukuthi uzonikela ngesibeletho sakho lapha esigodlweni. Makhosi ngiyavuma kulungile. Okunye-ke indoda yakho inendodana esegoli. Engifuna ukuthi ukwenze, ngifuna ufonele indodana yendoda yakho lesegoli, uyibize ize la. Ngifuna uma isifikile bese uyisajusa-ke leyo ndodana yakho. Makhosi ngizomqala kanjani undodana kaVuma? Thatha la leli pipi linendwangu emhlophe phakathi. Uma usuqedile ukulala naye, ndodana yendoda yakho uXolani, bese usuka ngayo ngaphansi kuze kube ukusenzeka komshado wakho. Bese uyambamba. Wenze sure ukuthi akamithisi. Uma kwamithisa kobe kukushabalala komshado wakho. Angisangeni-ke lapho mina. Kwakwenzeka ngifile. Ngeke ngivume. Umshado wami kusebenzele kangaka. Awusebenzele kanzima kabi. Ngeke ngivume. Ngeke ngivume ngempela. Ngiyaxolisa dadewethu ngendlela engakhuluma ngayo nawe ngalela langa. Uthi nje okuhle ngimthandisisi. Ngiyakuzwa kodwa ngiyaxolisa futhi. Kodwa okuhle nje kunento e-off ngale ngane. Yazi uma singanakile umganizulu ugcine sephethe yonke le ndawo le kwezi phethe unamandla amakhulu. Angeke kwenzeke lokho. Phela lo mfazi akanawo amandla ngaleyo ndlela. Thina uma singahlangana nje sakhe icebo lokuthi simsondeze eduze. Ngenze ukuthi uqinisile pho ma. Musani ukuthatha ngehaba nina. Musani ukuthatha ngehaba. Izinto ofanele sizicabange la sidla amathambo engqondo ukuze sikwazi ukumkhona uGanezulu. Kodwa ke ngifuna mina siqale ngazo ile yangane le yakashezi. Ngoba uShezi wayumngani wethu omkhulu. Masingasiza yona kube nje siqedile. Awuhambe mpande. Uye la ikhona lengane le. Ubuye nayo ukuze sikwazi ukuzama ukumsiza phela. Akulungile ma, ngizokwenza njalo. Shesha mpande. Namhlanje akukwazi, ngeke ngikwazi ukuthi ngilalele ekhaya namhlanje. Hawu, ngobani manje Xolani? Ingenxa yalento eyenzeka izolo. Nami ngoba vele usanothando lwalolahlanya lwakho. Konke konke. Usisi wakho uyasidinga thina sobabili. Yabona nje bekulesi simo akusona nje abhekene naso. Udinga ukuthi mina nawe simiseke. Vele hayi ukuthi mina nawe silokhu sitobozana la. Xolani ngiyamukela ukuthi vele ngeke ngize ngifane naye okanye vele ngeke uze ungishade nje kunesifiso kuyena. Kodwa into engicela kona Xolani. Xolani ngicela sibe nomntwana. Okay. Ini? Hawu Xolani. Umntwana. Xolani iyona nto engabambelela kuyona leyo ezokuhlezi ngikhumbuza wena. Kanti wena afuna yini ukuvusa umuzi wakini? Hayi wena uhlanya ngempela wena. Balokhu bethi uwande ohlanyayo. Uwe hayi ngiyahamba mina. Ngizela mina ngizalisa uhlanya. Xolani ngiyacela ngicela ungisize. Inkosazana izongibulala uma ngingakhulelwa. Bulala ngene lapho. Hawu Xolani. Xolani ngiyacela. Hayibo. Vimba ukhala. Mlomo kaNkosazane uGanizulu. Ngingakusiza ngani? Ngithunywe inkosazane la. Ithanda ikutshela ukuthi isithembiso sakho osithembisile sekufanele usifeze. Kanjani ngoba lo mfana usabhizi lokho nentombazane kaShezi. Ukhuluma ngalowo muntu osedume upopayi ekhanda lakhe. Ayisekho indaba yalowo muntu. Mngani, kufanele ukuthi ngihambe manje. Ekhaya bangaze babone ukuthi angikho. Hayibo, awukahle mngani. Ekusena nje sufuna ukuhamba ngathi uxoshiwe la ekhaya. Sazodla i-breakfast nje. Hayi khululeka mngani, ngelinye ilanga. Kulungile yathi ngivele ngikuphelezele. Hayi, ngake mina ngenza isiqiniseko sokuthi ulalela ekhaya. Khululeka mngani, asikho isidingo salokho. Okuhle. Njalo wena nje uma ngiphatha indaba yakini ungena entangeni. Kanti ngempela ngempela umngane onjani ongafuni ukuthi ngazi kubo. Kunaloko-ke nje wena ohlezi ufika la ekhaya. Mngani, uma ukuthi phela kuyicala ukuthi mhlawumbe ngilo ngifika njalo la ekhaya, somele ukuthi shuthi mina ngikhoxise iy'nyawo. Awu mngane wami kahle bo. Bengingasho njalo mina. Bengisho nje ngoba phela ngempela ngempela uma ngase kube khona okwenzakalayo kuwena, angazi ngempela ukuthi phela ngizophuma ngibhekephi. Kodwa hhayi-ke mngani, mina sengiyahamba. Hawu mnganami, okuhle. Hey khona nephoyisa la. Usewinile lo mlungu manje. Ulamele ufake ibomba egijima lo. Hawu. Hey ntombi kababa. Hey wenzani namhlanje wazohlala eceleni kwami nje. Hawu, kanti kuyicala uhlala eceleni kwakho Xolani? Hayi bo, hey hayi. Hayi bo, hayi bo. Hawu Xolani. Hayi bo. Namhlanje khona into engifuna siyenze ngoba ngifuna kusave umshado wami. Sukuma-ke Xolani. Khumula Xolani. Manyala mani le unwenza emzini kababa. Nkosi yami. Asenze phela. Kwathula akakhulumi. Manyala mani le unwenza emzini kababa.